Sixwayisa ababukeli bethu abanenhliziyo ezisheshe zizwele ngombiko olandelayo. Ufuna ubulungiswa umndeni kaSiphesihle Khomo oneminyaka eyi-18 ubudala otholakala ehlathini eshonile. Isidumbu sakhe sisonakele ngoLwesithathu eMthwalume eMzumbe KwaZulu-Natal. uSiphesihle obeyingxenye yabomphakathi abathandana bewubulili obufanayo LGBTQI wanyamalala mhla ziyi-10 kwephezulu. Amaphoyisa aseqale uphenyo. Umndeni kaSiphesihle uthi usakhungathekile ngesigameko sokubulawa ngesihluku kwakhe. Uthi uzobuhlungu obumangalisayo ngesimo atholakale kuso. Isidumbu sakhe sitholwe umakhelwane ehlathini eliseduze. Uninakhulu kaSiphesihle uthi ngaphambi kokutholakala kwesidumbu sakhe wathola ucingo kowesilisa ngamazi. Umntanami ubegula ngekhanda futhi ube umntwana wayo. Kepha kodwa mesetholwe ehlathini ehleli kanjeya isithombe esisibukile sibona ukuthi khona laba abamenze okubi bamlahla lapha. Nalona wangesonto singakamtholi ungifonela umuntu wesilisa. Ungifonele wathi ikhona kaKhomo lapho ngathi yebo. Wathi ikasithe ngathi mina cha kaSiphesihle Khomo wathi lo lahlekile ngathi mina yebo ka umntanami uyambona yini ngisize ngizoza nemoto ngizomthatha uyambona yini. Kuthe kuleso sikhathi lo muntu ofonayo wesilisa wavana wahleka emveni kwaloko wacisha ucingo. Umndeni ufuna izimpendulo. Kuneyinkomba ezithi kwabonakala kwithaveni eseduze nesikole isibani ebusuku ngabo past 12. Uphenyo ke manje sifisa liqale lapho ethaveni ukuthi laba bathi bambona ngaleso sikhathi kungabe bamshiya ehlezi nobani. Ugogo kaSiphesihle utho kwamanje akukho umuntu abamsolayo endaweni ngalesigameko. Basazama ukuthola umsuka wokubulawa komzukulu wakhe othi wake wanukubezwa phambilini. Asinazi insolo ezinjalo ukuthi kungabe khona umuntu ofuna ukumbulala kanjani. Kodwa kwake kwaba khona icala lokuthi kunomuntu odlala ngaye inqeni. So waboshwa lo muntu icala lagcina kuthe kusazobuya iDNA test. Namanje besisalinde lokho asikaze sizwe lutho futhi. Ikhansela lakuWard 10 kumasipala waseMzumbe lithi ziningi izigameko zokubulawa kwabantu nobugebengu ezibikwayo kule ndawo. Linxuse amaphoyisa ukuthi asheshise ngophenyo. Isehlakalo esinzima kakhulu-ke nesingamukeleki emphakathini ngokwazi ukuthi ingane beyiphila kanjani ukuthi uma seyizotholakala ishonile ngenxa yokuthi eMthwalume kuhlezi kwenzeka izinto ezingekho right. Uma sivela nje on television or on radios kuyaziwa ukuthi kushuthi kunesimo esingekho right. Amaphoyisa aseqale uphenyo ngalesigameko abekho abasabushiwe. uSiphesihle uzofihlwa ngesonto elizayo.